doing? I'm fine and you, baby? That's alright, but hey, I'm so tired. Yo. Really? I'm cool. What's your day? It was fine. Yes, Really? And food something to eat. Are you tired? So, I'm cool. I'm so tired. Okay, baby. I'm coming. Baby. Something is not right. Baby. What's the chance for the summer? My stomach. Kakulu, please go ambulance. Hayi ngikhona ukukusiza mina. Ngikwazi ukukusiza wena uyachitha wena indoda echithayo wena uyachitha. Ngikhona angeke ngikwazi hamba kodlili isikome ivisi angeke ngikhona ukushiya kanje ifa njandini ngikhona ukusala nawe mina sala kanjalo ya ngibulele le ndoda namhlanje ngifaka ushave ngikhathele le ndoda echithayo mina ikha ngachithwa la ndoda ngikhathele du yabona namhlanje ngcono vele ngifonele amaphoyisa fonele iveni ngifonele vele khathele shini ngeke yo khathele le ndoda ya hello yebo ngikhuluma no Catherine yes ngicela amaphoyisa i-house number yebo Eripok Street 7755 yebo ngicela ngifike ngokusheshsha ngokukhulu ukusheshsha ngimazi nalo muntu uvele walala phansi angimazi inkinga yakho ukuthi kwenzakalani uvele ulele nje angazi ukuthi ngiqeda kubuya emsebenzini ngi-understand maybe udliswe le ntombi zakhe adliswe uzolala la kwenzakalala ngimazi okay sharp Yes. We received a report that there is a problem in this house. Yebo ikhona inkinga ngangena phakathi akazi le ndoda kwenzakalani ngayo. Oh my God. So lo muntu what's going? Uyaphila lo muntu? Angimazi. Okay. Hold. Akasekho sisi lo muntu. Hayi angazi. Kumele ngithathe i-statement ke sisa ngithi uyazi ukuthi kwenziwa kanjani. Yebo ngiyazi. Indaba kwenzakale la. Akumazi lo. Unesikhathi esiningi engabuye endlini uzobuya sizofela mina la. Cela uze kusasa police station o 10 o'clock. Buya endlela idla khona intombi ngizakuza kimi. Hayi ke. Cela uze kusasa ngo 10 o'clock uthi ufuna ukubona uCaptain Mahaya. Captain Mahaya. Ubuyene nemsebenzini. Mina dala ngikhona yona umuntu mayifika ufuna ukudla ngimenzela ukudla. Uzoyifisa la.
ipoison bevele ihlole la ithole khona. Oh yangimazi. Uthi unala ngathi bekabo uthola usulele phansi. Nama ngimazi. Hayi mina ngikhathele njalo ngiyaklina ngiyapheka ngenza wonke umsebenzi wasendlini kodwa nginayo ingane ihlala ivalele endlini nje wonke umsebenzi wami ngiyazi ukuthi umsebenzi wayo yini iyazishiya konke ukudla yonke into nje ngazi ukuthi kumele ngenze njani mina endlini aya ngibheke le ngane ukuthi ngicheck mina ukuthi yenza la Yeswe Mthengu ngikhathele uwe Mthengu uhlala endlini yonke indawo uphuma uthina uklina upheki pheka mina yimi wonke umsebenzi wami ukuthi ngenze lento yakho umsebenzi wami la ngikhathele wena ndo babakho mina ngikhathele uwe namhlanje ngikhathele uwe namhlanje ngikhathele uwe ulala namhlanje funa ufe ngikhathele uwe today ngiyabulala ngikhathele uwe ngeke ngikhathele uwe njandini ngikhathele ifa ngikhathele uwe Hello. Yebo. Ngicela amaphoyisa sisangazi kwenzakalani ngithola umntwana lele pha kombhede sithi 3 days ngamboni ngimcheck khane manje ngimchecka manje ngibona ulela ngazi kwenzakalani ngaye mina. Angazi ngicela niphuthume nkosami kuyaphuthuma angazi ngicela niphuthume please. Okay. Emnyango. All right. Come in. Sabana, ma'am. Yebo. We received a call again. What's going on in this house? Mina ngile ndlangaza ngiunderstand kule ndlu nomntwana uhlala hlele endlini engaphumba ma 3 days ngamazi. So uthi ngicela ukuyomchecka manje ngiyomchecka I understand ulele or wenzani mina aza ngazi nami. Ungasibonisa lo mntana olele. Okay. Ngiyangilandela. Wazani ngapha. Angeni. Uya kuntombazane. Oh gosh, not this again. Hayi nama ngazi ngivelelwa yini. Bathi shamashwa la. Called, Captain. Called. Ayikho lento. Ma'am, how many days lo muntu la? Hawu, na 3 days la. Njengoba ushilo. 3 days ngempela. Yebo nje ngitshela nje. Nami ngithatha ngiqhamuke ngizomcheck. Manje ngithi ngitholulele kanje. Badi lonke lihle. Mama, sike safika la first time. Yeah. Second time later this one. What's going on in this house? Njengoba ngisho nje amaphoyisa ukuthi nama ngazi. Hayi sisi ngathi unenkinga enkulu. Unenkinga So solve fanele problem. ukuthi uye police station again. Hayi. Kuyodinga ukuthi uze lapha police station. Angithi akhumula lapha uzile uqala. Yebo. Please ngicela uze futhi kusasa ekseni ngo8. Anginankinga baba ngizobe ngilapha. Yeah, siyabonga mama. Hayi siyabonga. Sizothumela ke sizo captain I think kumele ngifonele emotion izothatha ya. I dispatch. Ngisalenda. Okay.
Okay, hayi sisi sibona kusasa. Hayi ngihamba kahle ba. Ayikho into ongamvala ngayo umbuzo kanjani. Hayi ngizothatha something ngivale. Okay.